Mangilipse izilak wina lenziwam kwesinda impongolo layalizwa izelako kwesinda impongolo layalizwa inkosi enkulu yasehleli baManazaretha Nyazi LweZulu. Yiwele leli kaMfundisi Ntombela. Akusiyena uMfundisi Ntombela kodwa yiwele lakhe. Uzozwa ekukhulumeni ukuthi cha, yiwele lakhe uMfundisi Ntombela uyamazi uyaphetha. Kodwa ke yiwele lakhe ngoba lona liyakhona lizokhuluma kahle nje. Cha. Sikhuluma lapha ngoNkulunkulu owabumba leli bandla. Walibumba kokubi. Kuninga kwenzile. Inyanga yeZulu ifike enyangeni sinamasabatha u6. Mayinyangeni eskhumbuzweni phakathi besinamasabatha u7. Yafika inyanga esiyakuchitha konke lokho yayakha inkolo. Besinesabatha elingasukumi ngomhla ka1 enyangeni inyanga nenyanga. Elishona eliphumazele yoshonile ngakungazange kwenziwe lutho kusontwa kuphela. Bese siba nesabatha mhla ka7 inyanga nenyanga laba esuka nabe kuphakameni abadala bayakwazi kahle lokho. Bese siba nesikhumbuzo somqalo wendlela. Kukhalwe kube kubi impela kuze liyoshonila ngakungafakwa ngalutho kuhle emlonyeni. Bese kuthi ngoDisemba siphinde futhi sibe namasabatha awu7 esikhundleni samasabatha awu6. Besiba nesabatha ngoDisemba 16 ebekungadliwa ukudla bekuhlatela ihlabelo sika12. Hlatelwa sona nje kuphela ugqoke namasaka ubhiqwe nomlotha ngalolu suku lukaDisemba 16. Kuthiwe sahlulwa ngamabhunu ngalolu suku. Lalo isabatha lolu suku la ekhaya elikhulu kabi. Wafika umnini mandla wonke. Sesichithile inkonzo ngeyibhamu nangocelemba. Laba umama de bekhuluma nje ethi angazi ngangikhona mina basha itoshi. Ongamakhosi futhi la. Baqala bavala umgwaqo. Ngamatshe bawuvala bahamba nawo. Base beweqa amatshe imoto zabo beyishiye ngale kwamatshe. Base beweqa amatshe sebeza kithi ke bezosidubula. Wayesethi uNkulunkulu bantu kulabafazi. Wayesethi uNkulunkulu babagenda nangeimbazo. Wayesethi uNkulunkulu abashisa idokodo ukuze babonakala. Banele bashisa idokodo. Base beqala sebebaleka sebekhumbula imoto ababayishonise abayishiye ngakhona. Sathi siyagijima siyabalandela ngayimoto ukuthi umgwaqo kawukho uvinjiwe. Ngamatshe gcwele wonke umgwaqo. Sathi sithatha abalimele sesibasa esibhedlela eMantobela. Inyanga yeZulu ngenza kwethu leyo. Inyanga yeZulu ifice ephatheyeka. Khona umuzi kababa omkhulu kuthiwa kusephatha eyeka. Yafike yenza umhlangano khona 1985. Yathi yikho lokunedelela nje. Niphatha niyeke. Ngakho ngiyawushintsha lo muzi namhlanje igama lawo kusembusweni. Wakusho lokho ngesabatha evala inkonzo. Asevuka kusenze ngene inkonzo. Yasekuseni ka9. Waphuma wanikelisa kwakusena amadoda abe esontweni. Cha manje sekhona ingane nje esontweni. Amadoda asembalwa kakhulu. Wayesebiza amadoda amadala asondela. Angoqeda fuleni. Wayesethi madoda indoda mayigiya noma insizwe igiya bese kunqamuka isinene siwaphansi yenze njani bathi babiyagiya iqhubeke phambili. Wathi makuyisinene nebheshu bathi babiyagiya iqhubeke phambili.
wathi mayithe iyagindo kwasekuqhashi indlu yohlanya yenza njani bathi baba ihlala khona lapha iphiki isuku bayithathela bezoyinika usuku omunye agike wabiza umadala wayethi emgidini madlala wambiza umadala wathi awusayi emgidini memezela wonke umuzi ukuthi noma la ekhaya la nomuntu ngakufaka isudu yamalini ngoba ibheshe liphelele ikamango wonke umuntu kusela namhlanje akancede kusela ngaleso sikhathi sanceda kuze kwelamhlanje noma inazethele ngafaka isudu yamalini kodwa ngaphansi kwesudu kukhona iqoyi leli lathishela ngibulale ePortsmouth Stone akushela ngibulale ePortsmouth Stone maze ngabanda belibele ukubuka lona bethi cha lo muntu ugula la wephukile wephuka kodwa nakho la gula khona kakhulu la Nyanga yeZulu lelo kanza kwethu sivumelene ngoba amasiniya la akhona u12 angifuni ukuze kubuyele lohlanyela kwaNtombela nama ngiludinga eduze kwami sengicela ukuthi ngibeke lokho ukuthi inyanga yeZulu yasenzela lokho yenu lidwaba njengoba debesho mama yazelula zehla yafika emziphathi kwathiwa kusemziphathi lathi hey ingakho lokunedela nje niyayiphatha ngiyawushintsha lo muzi inkanyezi yayibikezela ubaba yayifika ime kulo muzi lo futhi la kunamathambo omuntu umfazwe owayehamba ememezela ngoShembe ukuthi uyezu Shembe emhlabeni inkosi kusesele kuzwile bafundisi benkosi ngicela nidedelane amasenior awu12 nje kuphela manje nje 5 minutes bazokwendela bonke laba bantu ngaphandle ko6 nakho ya Nkosi